Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu kuba siphinde sihlangane futhi namhlanje sizocobelelana izwi likaNkulunkulu. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Uyakubingelela kuba uNsibande uthi uJesu Kristu inkosi. Ngikubingelela ngesivumo esisithola kwabaseFilip chapter 2 uverse 11. Bangcwele, muhle uNkulunkulu wethu uyasithanda kakhulu. Asilungiseleleke iPhasika seliseduze. Ngizothumela imininingwane yonke. Isipheko asishintshile. Kusewuyena u300 rand lo bekuvele kuyena. U300 rand isipheko sisenjalo namanje. Kuchip ngendlela eyisimanga ngoba uma uthanda ukubala uzobona ukuthi ukudla ku8 kudliwa 8 times ngo300 rand. So ke siyacela ke bazalwane ukuthi ke qalelele nisingenise kuyona iaccount yesipheko yakwa Capitec. Asifaki okweshumi kwiCapitec, sifaka isipheko kuphela sezinkonzo ezinkulu. Abanye ke sebeqalile basifakile isipheko ngesonto edlule. uThongathi ngesonto edlule, ngiyaxolisa, hayi uThongatha uba ngithi sengajwayele ukuthi uThongathi balishayile this time. Ngiyaxolisa. uMtubatuba ngesonto edlule, uMtubatuba branch ulethe ilist yabantu bePhasika already. Abantu bePhasika basuka eMtubatuba sebebalethile okungukuthi ke they mean business. Sekuseleke ngakuwe nawe mfundisi uthi uhlela wenze njani. I-account iyo leyo sinayo, kodwa ngizophinde ngiyifake account yakwa Capitec la sikhipha khona u300 rand isipheko ukudla oku6. Ngithini mangithi oku6? ngoLesihlanu kudliwa kathathu iPhasika phela leli, ngomgqibelo kathathu, ngesonto kabili ku8. Yebo ku8. Izikhathi ezu8 ngo300 rand. Ikuphi la ungadla khona ngo300 rand 8 times. So ke siyazama ukuthi indleko bafowethu singazikhuphuli kwazisa kulona ibandla eligaya imali leli, akulona ibandla licindezela abantu ngemali. Siyambonga kuNkulunkulu wethu. Asihlanganeni ngoApril ePhasikeni, asihlanganeni ngoApril ePhasikeni. Wonke umuntu umukelekile, wonke umuntu angafika. Siyazama ukulungisa, siyakha indawo zokulala, siyaziqhubha ngoba siyabona ibandla liyakhula, kanti nendawo yokukhonzela khona imizamo esesizamile. Ngakhukhulelekani ke nize bangcwele. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeka ke nesihloko sethu esithi intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni. Siqale ngomsombuluko, kwase kuthi izolo ngoLesibili ngenxa yokuthi ngikhohliwe ukufaka inkonzo yala entabeni ngoba sasingekho, ngangile eOthongathi ngesonto. So kusho ukuthi ke inkonzo yala entabeni yarekhodwa, yiyo ke ngifaka izolo. Siyaqhubeka ke nenkonzo yethu. Sizokhumbula ukuthi sifunda uMateyu chapter 5 uverse 1 and 2 intshumayelo yasentabeni. Sisazothi ukuhlala kuyo kancane intshumayelo yalo uverse 1 and 2. Ngizwile ukuthi ukhona osejahe uverse 3. Khona osejahe uverse 3 ukuthi abanjani okuthiwa babusiswe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Akabamba umoya. Asikakayi lapho. Kodwa sisekhona la kuverse 1 noverse 2. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, sicela uNkulunkulu wethu abe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga ukuthandwa nguwe nangalo lolu suku. Siyacela ukukhulumisana nempilo zethu, uzambule ngoba wena uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu oqonda izimo zonke. Iba nathi ke ngomoya wakho ingcwele sinikele ukuphila kwethu kuwe,
sinikele uqobo lwethu neindlebe zethu, thulisa imoya nenhliziyo, sizwe ukuthi ufuna ukuthini kuthina namhlanje ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ngiyacela ke sifunde lapha ngeivangeli ngokaMathewu chapter 5 verse 1 no verse 2. Sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni. Siqalile ke ngomsombuluko, siyaqhubeka khona. Verse 1, kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi. Asisezukungena ke kuwathi. UJesu uthi verse 1, uJesu wabona izixuku. Njalo uJesu inkosi yethu uma ebona izixuku uyazihawukela abe nesihe. Ngoba yilokho akakuzela la. Lithi izwi lenkosi John 3:16, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba yilona loyo okholwa yiyo angabhubha benokuphila okuphakade. So uthando likaNkulunkulu olugcina lingene endodaneni. Uma ebona izixuku uyazihawukela. Uma ebona izixuku uba nesihe. Wena mawubona isixuku kwenzakalani? Kuyafika nikuwe ukuthi ishumayele ivangeli. Kuyafika nikuwe ukuthi ubatshele ngoJesu. Uma kufika kusho ukuthi unophawu lokuba umshumayeli, umvangeli noma umfundisi. Ngoba abantu babizwa ngendlela eziningi. Uyabizwa ngomuzwa, feeling. Uthi mawubona umuntu enza into embi uhalela ukumtshela ngoJesu, ubiziwe ke makunjalo. Ngiyakudabukela mawungakwenzi lokho ngoba igazi lalo muntu lizobuzwa kuwe ngosuku lokugcina. Njalo ke inkosi uJesu yayithi mayibona izixuku azihawukele abe nesihe. Lithi ke la wathi mayibona izixuku wenyukela entabeni, esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wenyukela entabeni. Masikuthatha sikubeka kumoya. Uma umuntu ebona izixuku uyajula angene kumoya. Omunye azangene entabeni ngokuthi azile ukudla ukuze azinikeze ukudla kwasezulwini ngoba esezile. Phela masizile ukudla lasilanda khona amandla ethu. Abanye bawalanda enyangeni, abanye bawalanda ezangomeni, abanye bawalanda kulokho nalokho. Hayi ke mina sengikhulume kaningi, ngiwaphansi ngedolo, ngiyeke ukudla awami amandla ngathola lapho. Hayi ngathola enkosini uJesu. Ukuthi ke uJesu uyazihawukela izixuku abe nesihe sikuthola 16 times kuMathewu, kube 7 times kwamanye amavangeli. Isibonelo nje kuMathewu 9 verse 36 lithi kepha ebona izixuku waba nesihe ngazo ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile njengezimvu ezingenamelusi. Abanye babizwa ngalo leli vesi. Abona umbonweni izimvu zihlakazekile ezingenamelusi, ahamba sondele khona aziqoqe, kanti useyabizwa ukuthi akaqoqe izimvu zikamoya okuyibandla likaKristu. Mhlambe nawe ubiziwe kodwa ubhizi uyaziba. Qaphela ngishilo. Soba sikhulu isihogo sakho ngoba uyaziba mawubizwa. Ngakho ke kuMathewu 9 verse 36 kepha ebona izixuku waba nesihe ngazo ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile njengezimvu ezingenamelusi. Kukhathazeke izixuku. Abantu abangakholwa bakhathazekile ukuthi abafuni ukuvuma. Abantu abangakholwa bahlakazekile abanamelusi ukuthi abafuni ukuvuma. Sikubona lokho ngoba uma thina siwenza umsebenzi esibizelwe wona, uyamangala njengamanje nje. Isimangaliso lesi senziwe uNkulunkulu. Ngeke ngithule ngibheke ukuthi uNkulunkulu indlela zakhe ngeke siziqonde. Bashumayela befundisi ngendlela eziningi. Dala kwahanjwa kungena imizi ngemizi, sifundile lelo uJesu lapho ukuthi ngenani ngomnyango omncane. Kwadlula lapho angizazi ezinye igaba.
kodwa sengisho esingisaziyo ke kwabekwa amatende, kubekwa amatende lapha nalapha kuhanjiswa imvuselelo. Manje uNkulunkulu usebenza nge-social media ngendlela emangalisayo. Awubuke nje thina sizoqeda iminyaka ewu5 March 26. By the way, today uFebruary 26. Kusele nje insuku ezingamashumi amathathu kube uMarch 26. Sinabantu abawu9100 njengamanje. Angazi kule nyanga eyodwa sizokwazi ukuletha abantu abawu900 ukuze sibe no10,000 by 26 March. Kodwa ngiyanethemba mina uNkulunkulu osiphethe noNkulunkulu okwazi ukunikeza amandla umuntu okwenza izinto nowenza izinto ngathi ningasilethela u900 kulo 30 days. U900 kulo 30 days. Kodwa kangikho lapho, ngisekuthenini ke ivangeli selihamba nge-social media, lihamba ngo-YouTube, lihamba ngo-WhatsApp ngendlela emangalisayo. Buka nje abantu asebengenile ekhalezwi baphuma bangaphezulu kwabantu abakhona, sebengaphezulu. So kusho ukuthi ngamafushane mawuthatha lo 9000 times ngo2, ivangeli laseKhalezwi selithinta abantu abangaphezulu kuka 18,000 ivangeli laseKhalezwi kulo 5 years. More than 18,000 abantu asebethintiwe. Yambona uNkulunkulu usebenza ngezinye indlela. Uma siya ku-YouTube, more than 500,000 abantu asebelalela inkonzo zasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. More than 500,000 lishunyayeliwe ivangeli makunjalo. And asikakawuqedi 2 years singenile ku-YouTube. Singene ngo-2023 25 March. So kusho ukuthi 25 March kulonyaka sobe siqeda 2 years. Already abantu asebeviwe inkonzo bangaphezulu kuka500,000. Liyahamba ivangeli ngendlela emangalisayo nge-social media. uNkulunkulu ngeke umqonde indlela zakhe eziphakeme. Besikhuluma ke la ngokuthi uJesu mayibona ixuku wayezihawukela ayekuzona zihlakazekile. Zihlakazekile kuphi? Kwelikamoya. Uthi uverse 1 kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni. Sesinyuka entabeni manje ngo-WhatsApp, sinyuka entabeni manje ngo-YouTube. uNkulunkulu abesezithintela abantu bayivule bayinaka inkonzo laba bascrollayo ku-YouTube esebethi hawu uthini lo mkhulu, ake simvule bethi mabethi bathola ukuthi ubabuntsibanda bamlalela abanye babuye bezongena ekhaya lezwi. Sinabo bayangena ekhaya lezwi bephuma ku-YouTube. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Asilekelelane bafowethu, umqhele wethu sonke lo ezulwini. Ningithwale ngomkhuleko. Ngiyayidinga umkhuleko wenu ngoba ngikwenza ngokuhlakanipha kwami nangokwazi kwami. Uyena owathi ngivule igroup ka-WhatsApp. Uyena owathi angenze inkonzo kanti wayazi ukuthi kuzokwenzeka lokho kwenzakalayo. 500,000 in 2 years. Awukakapheli 2 years na usuyaphela 500,000 ku-YouTube. 9,100 noma ke masibala nabaphumile 18,000 abantu asebezwe ivangeli. Xhasa umsebenzi kaNkulunkulu. Asibambisane uzokubusisa uNkulunkulu. Asibambisaneni bafowethu. Buka nje kumanje ngempela sonto siya eMpumalanga elange Luopo. Bengithi lange Luopo, no ilange Luopo. Sengilibonile igama libhalwa kanjani. Isithwale ngomkhuleko. Asiqhubeke. Kwathi ebona izixuku wenyukela entabeni. Imithetho yokuqala eyishumi uMose wayinikwa entabeni. Sikhuluma ngentaba ke manje. Imithetho yokuqala eyishumi uMose wayinikwa entabeni. Namanje kukhona abantu abasentabeni yendlu kaJehova ababizwe ngentaba. Abanye abayezwa bayabizwa ngayo. Bakhuphukela entabeni embonweni bafike bathola ukuphumula phezulu. Mabengitshela umbono bese ngibatshela hayi leyo ndaba phela kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Abanye bakhuphukele endlini ephezulu entabeni engane igama lithi entabeni yendlu kaJehova. So uma unombono wasentabeni ulalelisise uthandaze
uzwe ukuthi awubizwa yini ubizelwe entabeni. Ngiyambonga uNkulunkulu engathi mangithandaza ethi angiqala ibandla wanginika leli gama, ngoba nemithetho yokuqala eyishumi uMose wayinikwa entabeni. Kukuyo le ntshumayelo yasentabeni lapho uJesu asho khona ukuthi ningathi ngize ukuchitha umthetho. Angithi umthetho utholakala entabeni. So usho futhi entshumayelo yasentabeni uthi ningathi ngize ukuchitha umthetho, uMatthew chapter 5 verse 17. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizange ukuchitha umthetho, ngize ukugcwalisa. Ugcwalisele kuphi? Entabeni. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ilapho la uNkulunkulu engibizele khona. Angazi noma na ukubizele khona yini, but ngohlale ngisho ngithi shine where you are. Ungaphumi, hlala lapho khona ngaphandle mawukhishwa inkosi yamakhosi. uJesu ke ogcwalisele entabeni umthetho. uMose wawumukelele entabeni umthetho, izibhebhe eziyishumi zithola kuNkulunkulu uJehova Sebawuthi. Nanamhlanje mufunda Isaiah chapter 2 verse 2 and 3 lithi wozani sikhuphukele entabeni yendlu kaJehova, izizwe zonke ziyogophozela khona. Zithi wozani siyofunda khona. Njengoba kufundwa nje ivision yebandla etholakala Isaiah chapter 2 Isaiah chapter 2 verse 2 and 3. Ivision yebandla kakhulu ku verse 3. So ke lokho kwenzakalayo kwenzeka lokho uNkulunkulu akuprofethe emandulo ngoIsaiah yafezeka namanje. Siyambonga uNkulunkulu ukusinikeza umhlahlandlela okuyiwona wona. Kunamavesi awu-8 kuMathewu akhuluma ngokugcwaliseka komthetho ngenkosi uJesu. Amavesi awu-8 kuMathewu akhuluma nje ngokugcwaliseka komthetho. Elinye lawo uMathewu chapter 1 verse 22 kuya ku-23. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa inkosi ngomprofeti ukuthi bheka intombi yakukhulelwa izalindodana, bakuyiqamba igama lokuthi uManuel okungukuhunyushwa uNkulunkulu unathi. Okunye lokho kugcwaliseka komthetho esikuthola kuMathewu, njengoba uJesu ethini angizile ukuzochitha umthetho, ngizowugcwalisa. Siyazi lokhu ukuthi kwakhulunywa lapha ku-Isaiah chapter 7 verse 14. Bayakuyiqamba igama lokuthi uEmmanuel okungukuthi ngokuhunyusha uNkulunkulu nathi. Elinye la uMathewu chapter 2 verse 23. uJosefa wafika wakhe emzini uthiwa iNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofeti ukuthi uyakubizwa ngokuthi umNazaretha. uJosefa wakhe eNazaretha ugcwalisa umthetho akazi kodwa yena. Isimanga lesi. Izinto zikaNkulunkulu zinjalo. Izinto zikaNkulunkulu ziyahambisana. Ngakhumbula abaseRoma chapter 8 uyisimangaliso masikhuluma ngezinto zikaNkulunkulu ezinjani ezihambisanayo. Ngisasimbheka uRoma chapter 8 ngicabanga ukuthi u28 lithi siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Konke kusebenzelana kube ngokuhle ababizwe ngani? Ngecebo. Ethi buku uJosefa uyahamba yokwakhe eNazaretha ukuze ingane ezozalwa kugcwalisekwe okwashiwoyo ngabaprofeti ukuthi uyoba umNazaretha. Yayibona lonto, bonke ababizwe ngecebo abakwenza kusebenzelana kube ngokuhle. Siyazi ukuthi abamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. Mawuthanda uNkulunkulu izinto zakho zizohlangana nje, and zihlangana ungaziboni ungazinakile, zizihlanganele nje. Ngani? Ngoba wena uNkulunkulu ukubizile, ngoba wena uNkulunkulu uyamthanda. Kubo bonke abamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle. So ke wabizwa ngomNazaretha. Igama lokuthi Nazareth, iNazarene kahle kahle lisho udespised, bukelwa phansi, ukudeleleka. Idolobha laseNazaretha lalidelelekile. noJesu wafika emhlabeni wadeleleka. Uzokhumbula ukuthi wafikela esibayeni senkomo lapha azalelwa khona, wahlala emkhombeni. So ke ngama amagama
inkosi yethu kuze iphakame, uNkulunkulu ayiphakamise, yadeleleka. Namhlanje abantu abafuna ukudeleleka, abazalwane abafuna ukudeleleka. Uzothi umuntu yazani ngiboni ngithatha kancane. Awuyena wasezulwini wena mawukhuluma lawo magama, uthathwa kancane sikubone, sikubone ubani, ngoba thina sifuna ukubona inkosi uJesu, hayi wena. Mawusukuma nje umfundisi, musuziphakamisa, musuziveza. Abanye bazosumisa amakhosikazi abo, buka nje inkosikazi, sibuka ukubanjani. Thina sifuna usibonisa uJesu mawumphambili ushumayela, sitshele ngoJesu. Ilokho esikuzele la enkonzweni masifike enkonzweni. Asizele ukuzobona amakhosikazi abefundisi. Asizile ukuzobona umfundisi ukuthi uyigagu noma unjani. Sifuna izwi likaNkulunkulu. Uxolo. So ke njengamanje ngikhuluma ngokubukeleka phansi kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ngisho noFilip imbala wafumana uNathaniel, wathi kuye simfumene loyo aloba ngaye emthethweni uMose kanye nabaprofeti uJesu waseNazaretha indodana kaJosefa. Yabona waduma, ngisho noFilip wagcina ebizwa, wakucacisa lokho, simfumene loyo ophuma eNazaretha. Baze bathi usho ukuthi kungakuhle uverse 46 uNathaniel wathi kuye, kungase kuvele okuhle eNazaretha na? Ngoba lalidelelekile. Ilapho lokufanele sihlale khona, sihlale phansi kudelelekeni, ukuze avele uNkulunkulu aqhame, ukuze uJesu aqhame. Angithi ngihlala nginitshela ngithi ngiyimbongolo egitshelo. So kungibiza ukuthi ke ngithobeke, kuvele ongibele, ngoba uma sengiyimbongolo egitshelwe kodwa kuvela imbongolo kungaveli oyigibele, that is a problem. Inkinga ke leyo nkulu. iNazaretha idolobha elalibukeleka phansi lidelelekile. Ake ngiyibambe la ngenxa yesikhathi. Ngokuvunyelwa inkosi sizoqhubeka ukuthi lapho ebona izixuku wenyukela entabeni. Wena uma ubona isixuku wenze njani? Uma ubona isixuku wenze njani? Ake siguqe sikhuleke. Babegameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngiyacela ke Nkosi ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe, usifihle uNkulunkulu wethu, sisize izwi lakho, silidle, silizwe, siphile ngoba liyaphilisa. Busisa kube yilona loyo lalele manje, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu bafowethu kakhulu, siyamdumisa. Sesifikile emaphethelweni ale nkonzo. Engathi kusazoshuba. Yabona ngathi kusazoshuba. Intshumayelo yasentabeni uNkulunkulu engasikhiphanga soyiqeda nini. Yabona ukuthi kungenzeka kuphele lo nyaka njengoba eqale nje uFebruary unjani uphakathi, ngenzeka kuphele lo nyaka sibhizi nentshumayelo yasentabeni. And intshumayelo yasentabeni ke mina ngiyayihlonipha. Sake saba nayo igroup isanda ukuqala. Babe bancane kakhulu, less than 750. So nabo ngikholwa ukuthi abasazi nakwazi ukuthi kwenzakalani, kodwa solento uNkulunkulu asihole. Intshumayelo yasentabeni ngiyayihlonipha ngoba intshumayelo yokuqala kaJesu eqoshiwe. Yokuqala eqoshiwe. Uzokhumbula ukuthi ushumayelile lapha kuMatthew chapter 4 uqala ku verse 12 wehla uzofika ekupheleni kwechapter ushumayelile. Kodwa ebhalwe phansi yaqoshwa intshumayelo yakhe yilesi sithola kuMateyu chapter 5, chapter 6 and chapter 7. Ngifuna ukuqwashisa la. Uma ufuna ukuya ezulwini, yenza lama chapter amathathu yongena ugijima. Ngoba wenza intshumayelo yalo wathi uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozakubaba ngapha. So uma wena uphila upractice uMatthew 5, 6 and 7 uqedile, yongena ezulwini ugijima. Babunze bantu yavalelisa. Uthi size siphinde sibonane ngokudinwa inkosi. uJesu Kristu uyinkosi.